Every day I write, tryna bring truth to the light. Now every day is a fight against the dollar with the white. Every day and night we're up and down, left and right. I'm on success, I get some so live bright. Hey yo, every day I write. Army Records. When unguka kabi mangibambe mine, what is it? When actor fan mangumuntu wami, what is it? I don't even have to figure it out. Kuza no special guest sami London X wase Alexander uzosuke eGoli and naye uplan ukuthi enze event and the following day, so into say organizer asikakabi neshow ukuthi izokwenzeka impela so yeah, but into we process yabo. And we line up ngizophatha ebaningi olova bakwi line up ngizophatha uCalvin Intense. It's crazy. Ngizophatha uMutant Zombie, ngizophatha fethu ebaningi abantu ngizophatha ama Roaches abase stand. Yo Roaches. uCalvin owase nakho ngikhohlwa ukuthi it happens. Ngiyakhohlwa. And we like to offer you the opportunity to be all that you can be. Army Records. When unguka kabi mangibambe mine, what is it? When actor fan mangumuntu wami, what is it? I don't even have to figure it out, what is it? You can just go ahead and spit it out, what is it? When unguka kabi mangibambe mine, what is it? When actor fan mangumuntu wami, what is it? I don't even have to figure it out, what is it? You can just go ahead and spit it out, what is it? You know the thing is. There we go. I think I've got you perfectly. Sure. Alright, now we can talk. So, Showcase. That's just my knowledge. So, welcome to What's Happening, brother. Can you please introduce yourself, Abantweni? Showcase Matageni bafethu Nqathu. Abaningi bangazela kumaferanja sestradini. Synesthesia Records, or a type of Wizards. There we go. Fethu maningi ama movement international namanye ngisawabala, so all of abangiphathile ikasi yami. As bafethu kahle ngikhulele eGrouts but manje sengihlala eMayville, so angifuna ukushintsha ukuthi isawu lo muntu uhlala ngephi, uhlala eGrouts noma ngihlala eMayville now in my father's house yabo. So bafethu ngidrophile umcabango so abantu bayalalela fethu. I think ngiyabazi vele abantu abaqablile those uyabazi nawo abantu ama hip hop heads bakhona abafethu abangisupportile bathenga fethu i-album yami nabaphesheya. What is the feedback like? Bathini if you check abacabanga ukuthi mhlambe bathathe ababeka lapha? Fethu isihogo sezone sona sinama plays kakhulu lesi isihogo sezone ngishaya no Kruger ne tracking ngishaya no Vitality the Cash Torre no Onse wase France yona inama plays amaningi. I've met Vitality. Yes. So fethu so i-project yami it's good and ngiyancanya ukuthi amaferanja drophile and inswempi projects blind projects so bafethu kukanjalo nje bafethu span sikhona and keep in mind ukuthi ngomhla ka 27 i-lyrical session bafethu kunye kubili sihlanganisile laphana ngifike bafethu ngobuningi benu. Yes and it's 2 days event. Mhla ka 27 ama performances, mhla 28 ama battles yes so and ikhadi ke ngisengilijahe kwayilona ukuthi obvious showcase and kuzo entire bafethu revenge of boom bap buka isingisi yabaleka so bafethu ngiyabonga ukasi yami ukuthi ngibize namhlanje to picture this bars, being interviewed and all that. It was a dope session. It was a dope session. So what do you think about the movement? Do you think it's something we should go on with it or something? Bafethu pushan hip hop and fethu ade kuyibhede yayo. So bafethu as ni hip hop kanje and njoba sisho ukuthi supply okuningi. Khona la isikhona sicabanga ukuthi first senze event ezoshawa ikasi yami. Invite all over Dubane, Jozi everywhere. Ongakwazi usafike. Bafethu nifike and support. Ngiseshaka Z location right now. So that's what's happening. That's what's happening. Bese uSixazululo ngiphathe Grand no Giant and the whole
kasi yami family khona ngababona abangekho but baseyipana all over nani niyazi. Yeah so yeah mase kuzoba event yami ngomhla ka1 guys. Let's talk about it. Yeah, Wounding Mics bafethu, it's me behind the movement yabo. Wounding Mics and behind Buzz Rap bayazo optimist all of Pumpepu. And I wanted to also know about Leo movement behind Buzz Rap. Yeah. Who's behind yeah, ngathini mfethu sonke sikhona ukuthi behind Buzz Rap. Kodwa iyacwila cause all of bake baspana yabo sase siyaye kwenza ama event. All of baba focus eyipanini like optimist. No Buddha and Jeps, like I'm a totalist, everyone knows I'm a totalist, like Project North Coast, you know, guys, banning all over, like, 16 shooter. Yo. Yes, 16 shooter. So, okay, like, me and decide to Gibuise. Because, yeah, Gibuise, all of obvious, they'll show up because it's behind Buzz Rap, it's not me, it's about the Project North Coast, okay. Wonke umuntu othanda ukuba involved, bese ngaba involved. So, what's the name of the event on Mhlaka 1? Mhlaka 1 mfethu the realm of the Forbidden Scrolls. Yes, realm of the Forbidden Scrolls. Who do we have on the lineup? We line up Dr. Spetsu Water-Handed Man lapha Spetsu Kupupu from Maritzburg. Water-Handed Man uselundi kodwa is basically eDubane manje. Yes. Ngidlaleka futhi ngibonile lapha ukuthi ngafuna yeah ngase ngihlanganisela amakhanda ngathatha kuza no special guest sami uLondon X wase Alexander uyobe suka eGoli and naye uplan ukuthi enze event and the following day so into sayi organizer asikakabi neshow ukuthi izokwenzeka so yeah but into yokuyi process yabo and kwi line up ngizophatha ebaningi olova bakwi line up ngizophatha uCalvin Intense ngizophatha uMutant Zombie ngizophatha fethu ebaningi abantu ngizophatha ama Roaches abasesteng uCalvin owase nakho ngikhohlwa ukuthi get le ndawo ngiyakhohlwa kodwa but eDubane and ulo uMutant Zombie seEmbo bese kuzoba khona baningi bethu all of engibaphathile kwi line up uthi ngikhumbule ukuthi phela abo angiphethe sketch ukuthi ngikhumbule yes so nami mfethu I'm trying to bring that unity back. Yeah, and it's not like the only showing in Zao for now because we're planning with more events often because kuna abantu abafuna ukuza basuka urkati yabo bafuna ukuza so bangiphoqa nabo ukuthi okay bengibatshela ama event yangiwenza so nabo bayasho ukuthi no siyafisa ukufika eSouth Africa and ama event yabo yes yabo nami nokuspana nabantu yes so bafethu kuningi safuna ukuletha like ikasi yami Warrior Type of Wizards Sinistasia because Sinistasia ngistill ngisasebenza nayo ubaba Vitality CEO yethu and we crew ekuthiwa Shotgun Carousel wayona ikhiphile that's the international crew engikuyona sibaningi and ngathi noma usamishini usekwi Shotgun Carousel but angakazi kahle but Shotgun Carousel siphetha amaferanji wonke sizophatha uJasala from Cheddar Tricks that's what's up mesophatha Vitality from Philadelphia Pennsylvania yeah that's Shotgun Carousel so bese ku Shotgun Carousel as ukuthi umuncane amaferanji you still gonna get that tape the low tape should ngasho ukuthi like ezinamaqikixika I know abantu bazothi uMatekela ude nekhekheleza ngamaferanji I wanted to talk about that as well even though can you just yeah okay all right so ngeke ngibe into details because bafethu kusekhona ungabonisani ngaso linye as like wona ama members ewodwa so kuba khona ingxabane khona through bona and mina ngiyazwana like na wonke ama members umuntu engasazwani naye uJesus yabo umngani wami umjide engayisungulwa naye icrew like yabo so and kuba nzima ukuthi umuntu abaye nomuntu osungule naye icrew ukuthi like usengakwazi yabo ubuyele back because uyena umuntu vele enisuke naye from the dust and nawe kuyaxatshwana emndenini kuyaxatshwana mfethu yasaxabana nomfece and still now as communicates because wangiblocker and all that so angaze ngambona nje ever since saxabana so ngeke ngibe into details angimazi naye mhlawumbe uGrand ngami or mhlawumbe ucabangana I don't know
but I wish him well ukuthi abe grand because umtshito uTsoyempu naye epenini uTsoyempu kabi yabo bringing us nothing but yes I respect him as fuck mate I respect him as fuck because ubra I'm sorry language sorry this is what's happening you tell us what's going on so and I wish ukuthi ngibe ne peace na ubra wami yabo sibe grand zwane nje like before although phela minqabeni uyazi nawo akube kusafana like before because what I'm saying you guys had this clash and then boom asikazi saxabana like album drops I'm like what the hell is this supposed to work how are they even splitting is in though anything like that how is it and umfethu khona kwi album yami yabo how is it working because the album is selling out there it's selling people are buying the album how are you guys splitting his into around and who's so mina ngaphuma ehlalweni yabo ngizoba nje honest kubantu ngimtshele ngaphuma ehlalweni ngaxabana as ne chief as nami bengi chief sama leading chief so I decided ukuthi ngiphume kuze icrew iqhubeke isipane ngingabulala umsebenzi yabo so kwaba nalokho it's not ukuthi mina like because sake sakhuluma before ngasho ngathi mina if they need me back all over we can have a meeting sixoxe siphinde sisipane so it's possible ukuthi sengaphinde sizwane because sihlanganisa music and umfeca uthanda music sihlanganisa music lento yabo lento personal sasiyiphuzela lapha sasingayile ngisho ku hip hop saxabana not kwi session sasiyishibizela yabo so kwaba nje ingxabane kanjalo so yaphazamisa into eziningi and I know ukuthi abantu abaningi fethu like mina uMavara ngiyacommunicate naye kakhulu yabo uyangitshela naye side lakhe and like the other members ngiyacommunicate now so angifuni ukuthi like kube ngathi like yabo mina now ngihlangene like ngoJesus that's why manje kube yes so ngizokhuluma kakhulu ngamaferanji because ngiyabona uSazululo nje senzakalani abafethu I think nami into to cut everything shorter I think izinto zolunga music mhlawumbe uphinde usibuyise because sahlanganiswa yona vele yabo asekuqaleni so just to chop it up on umhla ka 27 what do you have for us a top set mhlawumbe from a few tracks you have on the album we set yami ngizoperforma like ngizoperforma ihlathela iminyama obviously bese kuba khona ama tracks mhlawumbe awu2 akwi project yami engakaphumi xhumana nomkhathi if there's another project khona project engiphekwayo so and I'm almost done sekusele nje ama tracks ambalwa nabantu bengisubmithele la bengibafeaturishile nje ukuthi like bengisubmithele ama verse abo but ukhuluma nomkhathi ku grand ngirecord escomplazi entshaweni ku Zation bafethi quality grand saspansana no Oscar no Oscar khona la azothinta khona sami ezinye izinto because siya network siyifamily eyodwa yabo we can just keep pushing alendlela we had it some so bafethu ngothando nangokuhlonipha ngiyabonga kakhulu ikasi yami ukuthi ngi-invite sikhulume nangezinto ezikanjalo ukuze abantu bazi what is really happening we need ama exclusives akanjena kuba nezinto eziningi endiza on social media and you catch wrong information by different and another thing ngizoyisho sixazululo fethu sometimes fethu siyaxaxaniswa sinothi ngixabane mina nawe uthi asixabane hayi ngoba mina ngixabane nawe kodwa sesixaxaniswa nabantu yabo abanye abantu uthi mhlambe mase beku lo fethu engizwana naye like umfece mase omunye umuntu afika akhulume mhlambe kabi ngami kumfece naye umfece futhi nami omunye umuntu ngimtshetse umfece wenze kanje naye akhulume ngaye kabi yabo kube ngazuthi like yabo into kanjalo because mina umfece ever since axabana sikazi sakhuluma so angimazi ucabangani yabo and yonke into imkanjani so but uxabana nayazi nani uxabana fethu ingxabani into zomndeni yabo so ngiyazi ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga naye is come to senses because mina ade ngaxola aba right yabo but naye I hope naye mhlawumbe sexolile ukuthi phela sikazi sabonana mhlawumbe sabonana mhlawumbe sokhuluma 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 I very much appreciate this sakho manje where are we following you online it's online uMatakeni Facebook. When ungibuka kabi mangibambe manje what is it when uacta fun manginomuntu wami what is it I don't even have to figure it out what is it you can just go ahead and spit it out what is it when ungibuka kabi mangibambe
mind. What is it? When no ex are finding among no one. What is it? I don't even have to figure it out. What is it? You can just go ahead and spit it out. What is it? You know the thing is with you, more cool. You don't think it should happen for anybody if it hasn't for you. And spend more time like for you think that it's cool. Can't enough for no book and can check a nip, but looks like a fool. Man, I'm assist. When no luck could do the base. We didn't trouble says it, thinking I was an exist. Gagan Gishon no good thing for Gil how we don't waste. So I found her, she's the best. Keep minding your base. I think we can all do better. Mas can never go wait. Keep it all together, no church on our ways. Man, like a jail. Now I'm going to man promo Bussel. Got a no follow mess. I'm a send it to Nega Bonel. Why figure it out when you can just spit it out and let it be known? What the F is it all about? Cause I can do this with them when I walk or without. So when I talk this, I whether you are. So when I'm bright, hey, yo, every day I write, every day I fight. Every day is a struggle from Obunyama to the light. Kwezi nyinto gung wrong, kwezi nyinto gung right. Saskazo gega, sazo zama like every day and night. Every day I write, every day I fight. Every day is a struggle from Obunyama to the light. Kwezi nyinto gung wrong.